Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa yezulu, uJesu Kristu iNkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuhlangana ngale ndlela. Siyambonga nje kakhulu. NgoMgqibelo, Saturday, besile eNtabankulu kwela kwaXhosa. Hawu basiphatha kamnandi abazalwane laphaya. Baze basiphatha kamnandi eNtabankulu. Siyabonga kakhulu kunina nonke. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu-ke akawadli amandla omuntu. Lisho njalo izwi lakhe lapha kumaHebheru. Uthi uthando nilikhombisile kwabangcwele. Ngiyalingeka ukuthi ngilibheke leli vesi noma bengingalimlindele ukuthi ngizolikhuluma. Kodwa nje ngiyalingeka ukuthi ngilibheke ngoba uthando abasikhombise lona abantwana bakaNkulunkulu luyamangalisa ngendlela engingazi ukuthi ngingathini. Ngisalibheka leli zwi amaHebheru chapter 6 uverse 10. amaHebheru chapter 6 verse 10. Elenu leli nina lapha eMpuma Koloni laphaya eNtabankulu. Uthi uverse 10, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba akhohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe, lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, nasikhonza abangcwele. uNkulunkulu wethu-ke akawadli amandla omuntu, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba akhohlwe umsebenzi wenu wothando, ngeke akhohlwe nangengozi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sibonga o-MC ababili, owokuqala ebambele owesibili, nowesibili siyabonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu anibusise. Kukhona nabasemthatha befikile, nabasuka-ke kwizilali eziseduze neNtabankulu. Ehholo elihle kanjani pho, ihholo elihle. Umngani wami akasangikhumbuze engihamba naye ukuthi ngishuthe, ngoba indlu yenkonzo icishe imiswe kwaleliya hholo. Kwakufanele sithathe iy'thombe ezimbalwa ukuze uma sekwenziwa iplani lale ndlu enkulu yenkonzo esikholwa ukuthi uNkulunkulu uzosenzela yona ukuba ezinye zezinto sizicaphune khona. Ngoba umkhuleko wami ukuthi sithole indlu yenkonzo enkulu ngoba isigcwele. Senginwebe nganweba ngakhathala. uNkulunkulu ethanda, ngiyafisa sithole indlu ezolayisha 15,000. 15,000 ngoba ngendlela uNkulunkulu asebenza ngayo asikwazi ukumlimitha. 15,000. Kodwa ngiyamethemba kuNkulunkulu, nani ngiyanethemba. Hawu, yazi nakho ake ngibonge. Kukhona abazalwane abanikelela isakhiwo, abakhipha imali yokwakha. uNkulunkulu anibusise bangcwele kakhulu kakhulu kakhulu, anibusise ngoba nithi into uyena kube niyazi ukuthi umuntu uxakeke kangakanani. Njengamanje sesakha ama-branch, siqalile, kanti nendlu njengoba ngishilo ifuna ukunwetshwa. Zikhona izinto okufuneka zenziwe, asikwazi ukuzenza zonke. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Nina anithintile, nalalela, nakhipha imali yokwakha. Siyambonga kuNkulunkulu. Sibonga kakhulu-ke, bengidlulisa ukubonga eNtabankulu kwase kuvuka le evukayo. Siyabonga kakhulu, saphatheka kahle Baba uTserere. Ubaba uTserere-ke umshumayeli ebandleni lakhe. Cha, besihlela nje naye, akushiwonga ukuthi kuzovulwa ibhrentshi ngaye, kodwa-ke bakhulumile abazalwane bakhona bathi bacela ibhrentshi. Sithanda siseni-ke endaweni zonke uNkulunkulu asiphe umfundisi, ngoba phela ibhrentshi ihamba nomfundisi. Sidinga umfundisi. Siyamkholwa kuNkulunkulu kakhulu kuzokwenzeka. Kodwa besiyile nje ngoba kunabantu abasekhaya lezwi abaningi kabi lapha eNtabankulu. Baningi abantu abanye abakwazanga ukuza, bebecabanga ukuthi mhlawumbe inkonzo zimbili, bethi bazophuma emsebenzini njengoba kuyiSaturday emini, ngo-2 bese beze enkonzweni yesibili, kanti ibikade kuhlelwe eyodwa. Siyamkholwa kuNkulunkulu ukuthi ngokuzayo mhlawumbe siyoba nemvuselelo nje
eyothatha umgqibelo nangesonto bese siyabuya. Siyamthemba uNkulunkulu. Bakhona abazalwane eNtabankulu, bakhona abazalwane abamthandayo uNkulunkulu. Ulalele ubufakazi babo, ngisazobufaka, yikho ukuqakeka ngakabufaki. Ulalele indlela abacula ngayo, becula ngisho necilongo. Ngimangalile mina abantu abamthanda kangako uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sibonge noNkulunkulu ukuthi nami ungifundisile isiXhosa yazi lesami isiXhosa esokushumayela kuphela. Njengoba lisho izwi lenkosi kuMarko chapter 16 verse 17 lithi siyoshumayela ngezilimi ezintsha. Alisho ukuthi sokhuluma ngazo, soshumayela. Kusho ukuthi uMoya oNgcwele uyosifundisa ukushumayela nje, uphume lapho ubuyele olimini lwakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Niphile-ke bangcwele ezindaweni zonke, nonke nisiphatha kahle masifikile. Siyabonga kakhulu kakhulu kakhulu. Siyekuphumuleni-ke ngalo mgqibelo, siyekuphumuleni, ekuphumuleni. Siyamkholwa uNkulunkulu uzoba kanye nathi ekuphumuleni. Ekuphumuleni-ke abanye sebekhohliwe kulaphaya ekhaya, noma kusho inkonzo wasekhaya, kodwa niyakhumbula sifihla uMama Mcele ngonyaka odlule, samfihla ekuphumuleni, igama lendawo yakhona. Kunabazalwane-ke abasebekhona. Inkonzo yayihlelwe uMama Mcele esaphila. So siqhubeka lapho-ke, ngeke sikhansele ngoba abazalwane bakhona. Siyamema-ke abathandayo ukufika laphaya ekuphumuleni. Sobe sinenkonzo, kodwa hhayi kwaMama Mcele, komunye walaba abazalwane inkonzo izobe ikhona. Imininingwane nizoyithola ngokuqhubeka, noma-ke ukuze kube lula, uma ufuna imininingwane egcwele ngaleyo nkonzo, thinta uMama uNsibande. Uma ufuna imininingwane egcwele, thinta uMama uNsibande. Uyena-ke ozokusiza, obambisene nabo kakhulu ekuhleleni leyo nkonzo esekuphumuleni ngelanga langomgqibelo lo esiya kuwona. Ngiyabonga-ke kakhulu. uNkulunkulu anigcine, anibiyele, anisikelele ezindaweni zonke. Ake ngiguqe ngikhuleke siye ezwini lethu losuku lwanamhlanje. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu ephilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyaguqa phambi kobuso bakho, siyakhothama. Akekho uNkulunkulu njengawe. Siyabonga ngakho konke osenzela khona nosihlelela khona. Busisa-ke abantwana bakhe ezindaweni zonke, babusise Nkosi, ubagcine. Ngibanikela kuwe ngegama lenkosi uJesu. Busisa Nkosi abaletha abantu benza umsebenzi oyisimangaliso, umsebenzi Nkosi owawusho wathi ngisho imvu eyodwa mayilahlekile ushiye eziwu-99 uhambe uyoyilanda. Bayasebenza Nkosi, babusise kakhulu, banike umvuzo ngosuku lokugcina. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, ngiyacela ubusise nalabo abakulalelayo, abanikela umnikelo wokwakha. Ngiyacela uNkulunkulu wami nomusa, babusise ukuba Nkosi sikwazi ukwenza umsebenzi, siyakhe indlu yakho, siwakhe ama-branches akho, abantwana bakho bakhonze bekhululekile. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke. Sibonga ney'ndawo osinikeza zona zokwakha. Sibonile enye lapha eWillowfontein sidinga ukubiwa enkulu ngendlela emangalisayo. Siyabonga Nkosi, zonke lezi ndawo zingezakho. Siyazi umhlaba ungowakho, kodwa uzitsheleke abantu, zibizwa ngabantu kanti zingezakho. Siyabonga-ke Nkosi, namanje sinikela kuwena konke. Nale ndawo Nkosi elapha eduze siyitholayo, sinikela kuwena. Siyacela Nkosi, njengoba sekudingeka indlu enkulu elayisha 15,000, sicela kuwena Nkosi, wena uqonda konke nokwazi konke. Phumelelisa icebo lakho, siyazi lingevinjwe umuntu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Angcwele, siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Khona ngikhohlwe ukusho ngakathandazi, kodwa ngicela ukusho, uNkulunkulu uyangikhumbuza. Ngiyacela ukuthi ama-banking details, uma kukhona umuntu ofuna i-account number, ngiyafisa ayicele angazise, umlayele ayicele kumina. Uma engayicelanga kumina umnikezile, wena-ke omnikile ngitshele ukuthi unikeze usibanibani i-account number. Isizathu esidala lokho ilesi. Ekhaya lezwi abantu banamagama
ahlukene. Abantu nje banamagama ahlukene amaningi. Akulula ukuthi umuntu omunye akhumbule ukuthi ekhaya lezwi ubizwa ngokuthini. Ake ngenze nje i-example, ngiyakholwa izoqhamuka nje eduze. Nangu umama othize uthe uma bemlethe ekhaya lezwi waba uMantombela Khumalo. Kusho ukuthi uzalwa kaNtombela ushadwe kaKhumalo, wangena ekhaya lezwi. Nakho kusecela kwena i-account number, usuyamnika, usuyagcizelela ukubhala igama lakho nesibongo ukuze imali ingalahleki. Sekuyafika la kuthi Lindiwe, ngithe ubani ekuqaleni uMakhumalo Ntombela, angisazi ningixolela, angisazi ngoba bengikwakhe emoyeni. Ake sithi ngithe uMakhumalo Ntombela. Kanti uLindiwe igama lakhe. Usefaka imali kuqhamuka uLindiwe Ntombela. uLindiwe Ntombela ngimazi. Ngithi ngiyafaka la efonini, ayikhali Lindiwe Ntombela. Noma qhamuka uLindiwe Ntombela kanti sekungomunye. Ngithatha umkhuleko ngufake kuyena. Bayathembeka-ke abantu abesephendula athi baba uNsibanda angaze ngikufake okweshumi. Mina lo mkhuleko angiwazi, awuzile kimi. Ngizomthatha mina uLindiwe Ntombela ngoba mhla ingena wayewuMakhumalo Ntombela. Niyayibona lo nto leyo. So-ke kuyasiza ukuthi umuntu umthume yena ukuthi zicelele kubaba uNsibanda i-account number ngoba mina ngizomnika i-reference ehambisana negama abhalisa ngalo. Ngizomnika i-reference ehambisana nokumazi kwami, mina ngazi ukuthi uMakhumalo Ntombela. Angazi mina ukuthi uLindiwe Ntombela. Uyayibona lo nto? So-ke ngiyacela-ke bazalwane, uma usumnikile, phuthuma ungitshele nginikeze umama ubani i-account number noma ubaba ubani, nansi ubusuyibhala-ke i-WhatsApp number yakhe. Ngoba mina ngizomtracer nge-WhatsApp number ngoba ngizofuna uLindiwe Ntombela angamtholi. Nina nibizana ngoLindiwe Ntombela kanti owamfaka wathi uMakhumalo Ntombela. Sekufanele-ke mina ngimtrace, ngimthole bese ngimthumelela ukuthi okay, uLindiwe manje. Noma ngamthumelelanga sengiyobhala la kuMakhumalo Ntombela, sengizothi uMakhumalo Lindiwe Ntombela. Izothi uma ifika i-statement, ngoba njalo ekuseni uma ngiqeda ukufaka abantu ngiya ebhenki ngokwe-statement ngoba nginebhuku engirekhoda khona bonke abangenisa okweshumi ukuze ngikwazi phela ukubakhulekela. So-ke ngivula ifoni, ngiye kwi-statement, ngibhale ukuthi ubani ofaka okweshumi okungaka, ubani ofaka okweshumi angiqeda bese ngibuyela efonini ka-WhatsApp ngoba ifoni ne-statement akuyona ka-WhatsApp. Sengibuyele ka-WhatsApp-ke manje sengihamba ngibhala ukuthi usibanibani umkhuleko, usibanibani umkhuleko, ngiqede bese ngiyanikhulekela. So manje kunabantu engingakwazi ukubakhulekela ngoba baletha amagama engingawazi. Ngethemba ne-understand lo. So umuntu uma ecela i-account number kuwena, uma umnika phuthuma ungitshela ukuthi unika usibanibani i-account number, nansi i-cellphone number yakhe ka-WhatsApp. Lo mkhombize ngakho anginankinga mina, ngizoku-add emagameni uma kuwukuthi kunegama ebelingekho esengiliqala, ngizoli-add ngoba phela igama lakhe mhlambe naye ngenila ngizoqhamuka azibize ngalo ngingakwazi ukumthola. Noma mtshele eze kimi abhale asho ukuthi ucela i-account number, mina uma ngimnika ngizomnika ne-reference. Lento ezokwenza ukuthi ngimthole kalula. Ngiyethemba iyezwakala, inde isidle isikhathi sethu senkonzo lento. Okwesibili, sisekhona lapho. Bhala igama nesibongo. Khona abantu ababhala igama elilodwa. Njengoba ngiqeda ukukhuluma nje la, sikhuluma ngoMakhumalo Ntombela. Avela athi umuntu uMakhumalo. Bangako oMakhumalo. Yazi mhlambe bangapheka 200, angibacheckile ngiyalinganisa ngoba igroup inkulu. Uma uthi imali ifakwe uMakhumalo muphi? Abanye avela abhala isibongo ifakwe uNtombela. Muphi uNtombela bebaningi kangaka? So ngiyacela umuntu akasubhala igama. Yebo uzazi wena kodwa ukhohliwe uthi ekhaya lezwi nibaningi namagama afanayo, abanye ngisho ibongo ziyafana. Ma uthola ukuthi ngikunikeze inamba ngathi uMakhumalo 2 Ntombela, ungamshilo o2 ngoba kusho ukuthi uMakhumalo Ntombela ababili noma abathathu, wena uMakhumalo 2 Ntombela, khona uMakhumalo 3 Ntombela. Hlala umbhalileke ebhenki ukuze phela ngazi umkhuleko kabani ngoba ngizowudukisa mina. Hayi ngicela sengichazile iVN le ngenhlanhla, uma ungangizwa phinda uhlehle uyidlale lento
izokusiza. Ngiyaxolisa kakhulu, njengamanje kufanele singene enkonzweni, seku-15 minutes already. So kusho ukuthi-ke sekuzobe ngathi indi inkonzo ngoba kufanele sidlule kuyona. uJesu Kristu inkosi. Sesithandazeleke bangcwele, sikhuluma ngomkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu, ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. NgokukaJohn chapter 17 sifunda uverse 1 noverse 2. Kufundeka-ke kanje: uJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini, wathi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse number 2. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke, ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Asikakafiki-ke nokho kuverse 2, and sisazobhekana wonke lo mkhuleko. Sisekuverse 1 lapho uJesu ethi, Baba, isikhathi sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Kwesikade-ke siphezulu kukaJohn chapter 12, silapha ku-26 esagcina kuwo ngoLwesihlanu, uthi uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, ubaba uyakumazisa lo. Uma uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu, yazi ukuthi uJesu kulindele ukuthi ube khona ezulwini. Ngeke uzibize ngomntwana kaNkulunkulu bese udla izono. Uma uthi usindisiwe, hlukana phela nesono. Awukwazi-ke ukuhlukana naso isono singavunyiwe ngoba sinamandla phezu kwakho. Ngeke uhlukane ney'nkanuko ungazivumile ngoba zinamandla phezu kwakho, ngoba zikuwena, zikubambile. Kubiza ukuthi uvume isono sakho, kubiza ukuthi ubhukhe. Ngikunika usuku, ngesikhathi usalindile usuku nesikhathi, bhala phansi-ke izono zakho. Ngesikhathi uyibhala izono, uNkulunkulu uyakudiliva, uyakukhulula. Yothi uqala ukukhuluma nami, yobe kukudala ukhululekile, usubuzile ubumnandi bokukholwa. Ngoba le group akusiyona eyami. Ngingenza lokhu uNkulunkulu athi angikwenze. Uma ucabanga wena, ngingenza kanjani ukuthi unelokubhala isono bese uyakhululeka uba nephisi? Ngingazi nanokuthi ususibhalile mina. Angikwazi nanokuthi usibhalile, angazi uqalile noma awukaqali, ngikunika idate nje. Ingoba uNkulunkulu uyabona. Uma uzibhala thembeka, ungabhali ihloko, sibhale ngoba sinjalo. uNkulunkulu uzokunika ukuthula enhlizweni yakho. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga kudala omunye wayekade enenkinga ngoba wenze abortion. So-ke njalo engalala ebusuku lengane imhlupha imkhalela. Mayethi uyafona kimi, engakabi nesikhathi esikhulu igroup, ngambhukhela mangaphazami kwaku-3 weeks. Mase sesikhuluma uthi bawunsibanda, yagcina ukukhala ingane mhla ungibhukhela ngiqala ukusibhala phansi isono. Ayiphindanga ingane yakhala. Ngakhululeka ngaleso sikhathi. So ubani ongenza leyo nto? uNkulunkulu kuphela. Mina ngikwazi ukwenza umuntu abe nokuthula. Sinenkosi yokuthula nguJesu Kristu, the Prince of Peace. Yiyona ekunikeza ukuthula. So-ke bazalwane, uma ufuna ukunqoba isono, sivume kuqala sizonqobeka. Ngeke usinqobe ungazivumile. Diliza udonga. Ngeke ukusize lokhu ukhuluma noNkulunkulu, uthandaza ucela, udonga lingadiliziwe, ngoba uthi Isaiah 59 verse 1 and 2, isandla sami akusikhona ukuthi sifinyeze ukusindisa, nendlebe yami akukhona ukuthi inzima ayizwa, kodwa ububi benu bunahlukanisa nami. So izono zethu zidala ukuthi uNkulunkulu angayizwi umkhuleko. So asikufundeke lokho. Awuzulinda le date. Njengamanje idate ikuDisemba 2029. Disemba 2029. Kodwa uNkulunkulu wethu ukwenza ukhululeke ngaleso sikhathi isono sakho sonjani ususibhalile. Wayesesithembisa ekhaya lezwi ukuthi uma kwenzeka udlule emhlabeni une-date, waphinde wazibhala izono zakho, uyokwenzela umusa ngoba uNkulunkulu obonayo. Ubuka inhliziyo abone ukuzisola kwakho.
Ngakho-ke bazalwane, isimangaliso sevangeli esilinikeziwe ekhaya lezwi. Ngakho-ke sebenzisa ithuba, bhukha, ngikunikeze usuku nesikhathi, thenga i-1 khwaya noma i-2 khwaya, qala uzibhale izono zakho. Kuleyo 1 khwaya noma i-2 khwaya, bhala i-date yakho engikunikeze yona, ngoba amafoni ayafriza. Bhala i-date, usuku, inyanga, unyaka, nesikhathi, nenamba ebhalwe lapho ukuthi uyifonela, ngoba ngifonelwe enambeni zika-WhatsApp, ngifonelwa kuleyo phone. Bhala phansi ebhukwini lakho lezono. uNkulunkulu akubusise. Asiqhubeke. Uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, uBaba uyakumazisa lokho. Uyathanda ukwaziswa uNkulunkulu, akwazise nje. Elakho izwi aluke liphansi. Ukhala kanye agquma abheke phezulu. Athi usibani bani ufunani? Abe seyakwenzela. Yindaba ekwazisa na? Yindaba ekwazisa uNkulunkulu. Ingoba nalapho uthi uJesu, nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, uBaba uyakumazisa. Sikhonza uJesu. Yazi abaningi bayamneglect uJesu bathi bakhonza uNkulunkulu. uJesu uthe kuJohane 14:6, ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. So thina sikhonza uJesu, bazalwane, okuyena ozosithatha sise kuyise. Mawufunda uJohane 6:44, uthi uJesu naye futhi akekho oza kimi engadonsiwe uBaba. Yazi yamangalisa lento. Yazi le ndlela abamunye ngayo laba bantu. Akekho oza kimi engadonsiwe. So kahle kahle uNkulunkulu ufika kudonse akusendodaneni yakhe. Indodana yakhe ikuhlanze ikungcwelise iphinde ikubuyisele kuBaba. uBaba ukudonsa yena akusendodaneni ungcolile unjalo. Indodana ifika iklini, igezi, ikhulule ezonweni zakho, thethelelwe, ibisikubuyisela kubani? Kuyise. Ithi Baba, nangu ubungilethelene engcolile, useklini manje. Manje ngeke ukusiza ukuthatha i-shortcut wena uye kuBaba kanti ungcolile, ngoba uzukwazi ukuya. Hayi ngeke uye. Yikho imikhuleko yakhe ingaphendulwa nje, ngoba wena unodonga lwezono. Susa udonga. Yobethu uJesu-ke lapho ngikhona isikhonzi sami soba khona. Ushilo kuJohane 14. Wathi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Wathi asikholwe uNkulunkulu, sikholwe nawuye uJesu. Wathi ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Uma kube kungenjalo bengiya kunitshela ukuthi ngiya kunilungisela indawo. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Uthe ngale lapho kuJohn chapter 12, isikhonzi sami lapho ngikhona siyoba khona naso. kuJohn 14 uthi lapho ngobuye ngize nginilande kuba lapho ngikhona nani nibe khona. So uNkulunkulu noNkulunkulu indodana noNkulunkulu uMoya oNgcwele basifuna ezulwini. Bafuna sibe lapho bekhona. Kodwa isono asingeni. Hayi asingeni isono. Uzongena kanjani ezulwini usaqhomile noma uqhonyiwe? Uzongena kanjani ezulwini une-boyfriend noma une-girlfriend? Ngeke ungene. Hayi mina ngiliphethe lelo vangeli elithi hayiba ne-girlfriend eyodwa. Cha, awukwazi nje ukuba nayo. Siphila impilo engcwele. Amaphupho angcolile awafuneki, kodwa azokuhlupha uma ungakazivumi izono zakho. Khipha izinto zikaSathane. Uzothola la maphupho angcolile ayakukhumbuza izono zenzile. Hayi ayakukhumbuza. Phuphulele nomuntu wesilisa ngokuba uthi ulale kanjani naye. Busubonda waze nilale kanjalo nomunye umuntu wesilisa. In reality, in real life. Uzothola ukuthi walala. Ukhunjuzwe isono. Vuma izono zakho. Zihlambulule, ugezwe ngegazi lenkosi uJesu. Kuze ubone umbuso wezulu. Ngeke ubone umbuso wezulu ungahlanziwe. Ngeke ubone umbuso wezulu ungageziwe. Geza ngegazi lenkosi ethu uJesu Kristu. Usho kanjalo ukuthi uJesu inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kodwa mina ngiyakutshela ngeke ngifihlele. Khathazeka uma ukuthi izono uyivumile.
Khathazeka impela nje uyilungise indaba yakho noNkulunkulu. Kodwa uma usuzivuma izono zakho, ungakhathazeki. Masihlale sikholwa uNkulunkulu, sikholwe uJesu. Uxolo. Ngoba ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uthi uJesu uma bekungenjalo bengizonitshela ngonilungisela indawo. Uthi-ke noma ngabe ngiyonilungisela, kodwa ngobuye ngize nginilande, that is for sure. Akugudlukile lokho. Noma ngabe ngiyanilungisela noma isilungile, kodwa ngizobuya nginilande ukuba lapho ngikhona nani nibe khona. Okwethu bafowethu masimkhonzeni ngeqiniso. Okwethu masihlale kuye singasuki. Hhayi asihlaleni kuJesu sihlale sokwevile. Uzobona imiphumela. Biza igama likaJesu, uthi uJesu Kristu inkosi. Abanye basahluleka bathi uJesu inkosi, abanye bathi uKristu inkosi. Hhayi ngeke ukusize lokho. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Yilokho okuzokusiza. Khuleka baseRoma 10:9 njalo uma ulala usho emva kwami. Beka ifoni la ne-VN ngoba khona le mfihlakalo uNkulunkulu ayibekile ekutheni akube yimina engihola uRoma 10:9. Uzowusho wedwa ngoba unelikhanda elilulu uyacrema kungenzeki lutho. Sebenzisa ivoice note yakho khuleka uRoma 10:9. Usebenzisa ifoni yakho ulalele umkhuleko kaMeyi 18. Mawuphela kunoRoma 10 ofuneka uwusho. Umkhuleko wamaphupho ulalele. Yonke le mkhuleko inemibhalo ehambisana nawo. Ungayizibi imibhalo ugijimela i-VN. Ngoba uzobe ungahambi ngemqathango noma ngemithetho ebekiwe. Bazalwane, Jesu uyasithanda. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Usifuna ezulwini. Uthi lapho ngikhona nesikhonzi sami siyoba khona. Nanxa ngiya nginilungisela indawo kodwa ngobuya nginilanda. That is a promise. That is a promise. Kulowo naloyo omkhonza ngeqiniso. Kulowo naloyo ophila impilo engcwele. Kulowo naloyo oyiphungela imnandi uNkulunkulu ngoba egezile ngegazi lendodana. Oyiphunga likaJesu kuNkulunkulu. Ake ngiyibambe la. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngawe nokuthi ulalelile lenkonzo. Kwangathi uNkulunkulu angakubusisa. Kwangathi uNkulunkulu anganawe aqinise endleleni yakho yonke. Asiguqe sikhuleke simbonge uyasithanda. Baba egameni likaJesu uNkulunkulu onomusa ngiyayithoba phambi kobuso bakho siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo. Siyabonga Nkosi akekho ufana nawe. Udumo lonke lungolwakho lukufanele. Lukufanele Nkosi zingakabikho ikhathi. Namanje sezikhona lokufanele ngunaphakade ngoba wena wedwa unguNkulunkulu udale wonke. Siyakubonga ke Nkosi ngoJesu wasithumelela yena inkosi yethu. Siyabonga ngomoya ongcwele. Siyabonga ukuthi sashaya uphawu ngomoya ongcwele. Baba busisa ilona loyo lalele. Baba busisa abaletha abantu. Ngiyacela ubabusise. Sibonga ke ngoJesu wasifela ngosuku lwesithathu wavuka kwabafileyo. Uyaphila ungakwesokunene sikaBaba. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele siyamdumisa. Ubaba uNsibande uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi.